Umuntu ongenakho ukuthula akayimemelanga umsindo kodwa ukhethiwe ngesikhathi sokuxokozela ukuba abe ngumprofethi othunywa uNkulunkulu kodwa angabi nakho ukuthula. Uthe ngenakho ukuthula abe futhi womncane ngokwe-age uyi-youth. Verse 1 siyathola ukuthi uyindodana yompriest, okusho ukuthi ngegama lanamuhla siyathola ukuthi indodana kamfundisi, ukhulele esontweni. Ukhulele ethempelini. Number 2 okanye verse 2, ube umprofeti ngesikhathi sokubusa kukaJosiah. Naye uJosiah ungena ethatha isihlalo sobukhosi eneminyaka ewu-8, yona nkosi ebuse 31 years, nkosi futhi ephinde yaxabana okanye yangayilalela imiyalelo kaNkulunkulu kodwa ebusa. Lokho kuseyisifundo kithi sonke ukuthi noma ebusa kodwa wayophula imiyalo kaNkulunkulu. He was rebellious, kodwa ubukhosi babulokhu bukhona, kodwa uNkulunkulu emonile. Kuyenzeka ke ube khona endlini kaNkulunkulu kodwa ubudlelwane bakho noNkulunkulu bungebuhle, kodwa akakunqandi ukuthi uNkulunkulu ungayi esontweni, kodwa ulokhu uya, kodwa ubudlelwane abubuhle. Singaba nje abantu abahlanganyelayo kodwa singahlanganyeli into eyodwa. Singabizwa ngabangcwele benkosi kodwa singabi abangcwele benkosi. Fakazi wami uJudas wayengomunye wabafundi abaqavile bakaJesu, kodwa idestination yakhe yayingayi la oPetro abaya khona, but he was amongst the apostles, the chosen one, bonke ababizwa ngama-disciples kaNkulunkulu. He was amongst them, but he was not destined ukuba ashumayele indaba ezinhle njengomphostoli uPetro, okuba oPetro they were destined to meet Apostle Paul, but uJudas was destined ukuba ayozibulala. The only person who knows the truth yilowo ophilayo, ophila impilo owaziyo ukuthi does it please God or it pleases my feelings. U-Israel, verse 3, verse 4, u-Israyeli waya kwi-exile, and verse 4 to verse 5 yaqala uJeremiah uyabizwa. Maybe let me just define igama lakhe for the purpose of the sermon ukuze sikwazi ukuthi sibe nokuqonda ukuthi ubizwa kanjani uJeremiah, because uJeremiah in the Hebrew definition you can say Yahweh will rise. Kodwa uma uzolibuka ngomuntu ungabuka ukuthi uNkulunkulu kuthiwa uyovuka, uyovuka ndlela nabo uNkulunkulu uyalala, but uma uzolibuka ngale perspective yokuthi in verse 3 and verse 3 baya kwi-exile abantwana bakaJuda, okusho ukuthi ke uma bekwi-exile abantu babengamboni uNkulunkulu kaJuda, but uNkulunkulu wayephakathi kwabo kodwa bona babengamboni because they were in captivity. Uma usekuthunjweni awukuboni ubukhona bukaNkulunkulu, you tend to focus ukuthi sisekuthunjweni. So Jeremiah is named that God will rise, uNkulunkulu uyawuvela. Uvela kanjani na? Verse 4 and verse 5. When God calls Jeremiah, izwi likaNkulunkulu lafika kuye. Uma lifika kuye uNkulunkulu ngokuthi uyazazi inhliziyo zethu nemicabango yethu nobuthakathaka bethu. Into yokuqala ayishoyo kuverse 5 athi before okusho ukuthi ngaphambilini uyamtshela ukuthi wena ngiyakwazi before your existence ngakukhetha phambilini kokuzibona wena usubizwa yimina. Amen. Yes. Okusho ukuthi akekho umuntu ozikhethela uNkulunkulu, uNkulunkulu okhetha umuntu ngaphambilini. So ngifuna sibe nokuqonda kuka before lapha. Before I formed you, ngaphambi kokuba uhlale uvunde esibelethweni sikamame, ngakwazi. Phambi kokuba ubizwe ngoJeremiah, kwazeka ukuthi uzohlala, ngakwazi nguNkulunkulu osezulwini. So uNkulunkulu is not surprised ukuthi kukhona umuntu ozozalwa abizwe ngoJeremiah because uNkulunkulu kwasekuqaleni wayemkhethile, emkhethele eyini ukuba abe umprofethi kaIsrayeli uyawubizela uJuda ekuphendukeni. Before you were born, I set you apart. Ngaphambi kokuba uzalwe ngakwahlukanisa, ngakwenza waba wokhethiweyo. Kungathiwa uyiyouth impela but wena I've set you apart. Ngikuhlukanisile. You are not the same but you are in the same age but you are not the same. You're in the same zone, you're in the same area, but you are not the same because I have pre-selected you. I have chosen you before. Uhlale esibelethweni ngakukhetha, ngakukhethela lo msebenzi. Awunazaba ongazibika ngaphambi kwami. Ngoba ngakukhetha. Ungokhethiweyo. Ungokhethiweyo. Lo muntu uyatshelwa kodwa akakatshelwa i-assignment yakhe kodwa uyatshelwa ukuthi ngakukhetha. Jesus. Ngakukhetha. Ngakwahlukanisa. Shuthi uyatshela ukuthi ke yazi ukuthi intando yakho nezifiso zakho ngikuhlukanisile nazo. Usuzophila ngemiyalo yami, you'll be living under my supervision. And awukwazi ukungiphikisa because I knew you before. Jesus. Oh, hallelujah. Ngakwazi ngakukhethela. Ngasikhethela wena. I set you apart. Ooh. And I appointed you, verse 5. Ngakukhetha, ngaku-appointa ukuba ube ngumprofethi. Ngakukhetha, ngakukhetha ukuba wena kulesi sizwe, kulesi sizwe siyinkinga kangaka esixokisayo, esixokisayo. Bona ngani saxokisa, hamba kuchapter 2 wayo Jeremiah la abafanisa khona nabantu abangenaso isimilo ngokuba bakhonza konke okukhonzwayo, abahlukanisile, bamazi uNkulunkulu osezulwini. Because bona they try to fit in the zone they're living. God, uNkulunkulu bahlukanisile bona banendaba nalokho. They try to fit in, they wanna be part of the community. God, uNkulunkulu ubahlukanisile bona bakuboni lokho. Jeremiah is a living example ukuthi ngikwehlukanisile. Jesus. Lento isho ukuthi ungaba umzalwane uNkulunkulu uyasahlukanisa. Uyakusahlukanisa, uhambo lethu aluyokufana nolwabanye, uyakusahlukanisa, uyakusahlukanisa, uyakusahlukanisa. I appoint you as a prophet to the nations. Oh. To the nations. Hallelujah. Uyabona ke la. Uyabona ke kahle ke heritage month. Uyabona ukuthi ke thina singeni lapho. Yabona uma kuthiwa Singathiwa thina siyayifutha kodwa sasingekho. Kodwa he is appointed to be the prophet of the nations. Akushiwongo ukuthi you are limited, but he is appointed to be a prophet of the nations. Okusho ukuthi akusiyena ke omgcobile, lo mgcobile akusiyena uNkulunkulu kaIsrael okanye kaJuda kuphela, but uNkulunkulu wazo zonke izizwe. Sonke we are included. Ngingaba yibhaca mangiyibhaca ngokuzalwa kodwa sengisindisiwe, ngifitha lana kwi nation of God. That's where my identity is and found in Christ. Yebo. Hallelujah. Ah, verse 6 ke. Uverse 6 umcoba amathambo ke uverse 6, uverse 6. Uthi 1 angikwazi ekufanele ngikhulume. Yeah. 2 ngisemncane. Ageism. I will suffer from ageism. I will suffer from ageism. Salvation is not for the young, it's not for the old, but it is for the people that are chosen for. Age does not apply, but people are chosen by Yes. God to receive salvation in different times of age. Yes. So asinayo excuse ukuthi ke angikwazi ukuyilibazisa ngobusha bami ngenxa yensindiso, because lana uNkulunkulu uhlula umprofeti ukuthi ke umprofeti useyabikiza abantu, ngiyakuzwa ngenhla uNkulunkulu, kodwa ke yazi ukuthi angazi lutho. One, ngiyakuthanda ukuthi uJeremiah acknowledges ukuthi I don't know anything, I'm empty, I have no knowledge, I'm clueless. Okusho ukuthi kubalekile njengomzalwane ukusho nje ukuthi ayangazi, angazi lutho, I'm clueless. God, fill me up with information, make me relevant in understanding is salvation, what is salvation, and how to conduct my life, and how to behave in ministry, and how can I contribute embuthweni wakho okanye endlini yakho. Yini elindeleke kumina, because I am clueless, ngi-empty, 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 angazi lutho, angisiyena ubaqwele. Oh, Jesus. It's very important to understand that we don't know anything until uNkulunkulu expose us with knowledge. Ingakho izwi lenkosi ngisho ngalifunda leli namhlanje, ngilifunde next week, when I unpack it lizoqhamuka differently, because ngingalazi namuhla, but when it comes back next week I will not know what it means and how to apply it, because uNkulunkulu moves differently kusitsha sakhe asisebenzisayo for that purpose. When we don't know what to say, he knows what to say, and he will use us divinely, and it will be beyond our understanding and knowledge and education. Unjalo uNkulunkulu, uyayehlula intando yethu. Oh, ngingomncane, ngingomncane, ngingomncane. Sengizibuke ngasikala, ngiyezwa ngumprofeti, but mangizibuka labantu abayakungilalela laba laba ngitshele ngitshele laba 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 sebenabazukulu, ngibatshela ukuthi uNkulunkulu uthi sona ukwenza ukuthi ngitshele laba bazothi naye ingane esihlanyela akayiboni impilo. Ngitshela intanga yethu abasebantu adolescents ukuthi uKristu uyabathanda, wasifela, uyathanda ukubasindisa. Ngitshele bona. I don't think I'm well, I'm fit enough to say that. I don't think I'm fit enough. Wazi kanjalo ukuthi ubizwa uNkulunkulu when you see yourself as small as you are. And uNkulunkulu will make you great. Yeah. Once you see yourself as a giant of faith and everything, just know that you have lost it. Because uNkulunkulu ophakamisa umuntu, ophakamisa isitsha sakhe, asi-expose kubantu. Yeah. We don't seek for an opportunity to be exposed, but God exposes us. Esithe ngasitshela konke, sithe khulume nathi, asahlule esithe. He can give us a message. Sifunde iBhayibheli, ulifunde uze ukuthi wow, this is great, I can share it with my fellow congregants, but it is not the right time for you to share. God will expose you at the right time, and it will come as a surprise. You'll only remember usuqedile ukuthi kanje That is God we serve. Nisekhona? Hallelujah. Ngicela nesikhathi la ngifuna. Verse 7 uNkulunkulu uyamrebuke. Uthi ungasho ukuthi umncane. Verse 7 and 8 uyinkinga. Yamuza uNkulunkulu ungasho ukuthi umncane. Hamba wena uyosho lokho engikushoyo. Ungesabi. Lokho engikuthuma khona ungesabi. uNkulunkulu wonke umuntu ambizayo noma amthumayo umthuma ebe emgarantela ukuthi ungesabi nginawe. His presence is guaranteed. Amen. So akekho umuntu oyokhuluma into kaNkulunkulu athi uNkulunkulu ungishiyile. uNkulunkulu unaye. It doesn't matter ukuthi audience received it or rejected it. If we were to please an audience, besiyosho kumnandi siphume sihambe sisale necala phambi kwaNkulunkulu. Amen. But akuyi ngokujabulisa nina nokujabulisa mina nehlombe lingangenza nisizwe ngimkhulu. But kuya ngokusho iqiniso ngoNkulunkulu ngikuNkulunkulu. Yeah. Because nami manje okhuluma iqiniso ngoNkulunkulu likaNkulunkulu ngingekho kuNkulunkulu Yeah. maye kimi no one is safe. Verse 8 uthi ungabesabi, ungabesabi, ungabesabi. God knows his people. Hallelujah. Ukuthi mayokhuluma iqiniso, mayokhuluma iqiniso yazi ukuthi uzolikhuluma kodwa uzobusaka ukulisho ngoba abantu kungazi ukuthi mase belamukele bawuphendula kanjani bephendukele kuwena. Because ekucabangeni kwakho in your own capacity as a human being ucabanga ukuthi ese ngibatshelile labantu mase bengibamba ngisibhaxo-ke. Ucabanga komuntu. Hallelujah. Amen. Izinto ezicayi ezibhekene nalensizwa azigcini kwiTestament elidala. Zikhona nakwiTestament elisha. Ukuthi you will be fighting with the opposition. Okanye the opposition will fight you without knowing ukuthi wena ususempini ukuthula iqiniso. Matthew chapter 10 verse 22 uyaqinisekisa lokho. Because Jeremiah is also rejected by the priest, is rejected by the kings, is rejected by the society, is also rejected by his own friends. Bese niyawuqonda ke uJeremiah 17. Awuthi ubusisiwe themba lakhe. Uqalekisiwe njani? Jeremiah was worried ukuthi even his peers have rejected him. He's all alone. Kanti iqiniso kanjani leli elingenza ngibe ukuthi ngingasithebeni? I am lonely. Jesus. But uNkulunkulu ku chapter 1 umqinisekisile ukuthi worry not, I'm with you. But he has this inner battles ukuthi in front of my eyes I seem to be alone. Kodwa uNkulunkulu uthi nginawe. And the question will be kumzalwane osesimeni, how do you know that God is with you Amen. when your prayers are not answered? Sustainability. If you are able, you are given an ability to wake up in the morning, you still sleep. You are able to say 1-2 weeks of prayer and still find some jokes. Just know that God is with you. The bonus, it's when you meet an unknown person and encourages you. Akugqugquzela umuntu ongamazi, i-stranger, uzothi hawu nayi therapist yamahala ikukwakhe. Ukwakhe. Akwakhe umuntu, akwakhe ngosizo lwakhe. Ebese uyabona ngathi kungcono engibhekene na. That's how you know that God is with you. Jesus. Noma kunzima ke ukwamukela i umuntu umuntu masenkingeni kunzima ukwamukela ukuthi kodwa ngempela ngempela ngikhuluma mina nje nayo yonke lento. Isekhona. Khulekani. Ngo-20 past 12 ngiseqedile. Mina-ke ngo-20 past 12. From verse 10 kuze kwehle siyofika ku-16, uNkulunkulu uyakhombisa okanye uyamtshela ukuthi what will happen. Ukuthi hayi ke kuza i-disaster enkulu, and this disaster, the aim of it is to rebuild. And the question will be, how do you tell people ukuthi the disaster that is yet to come? Ama-objectives kaNkulunkulu ukuthi nje athi re-establish. How do you tell the next person ukuthi in losing all of those things, God is rebuilding? Verse 17. Ake umanqoba, sanqoba ke la verse 17. Verse 17 kunalamazwi engifuna siwaqaphele. Kuthi get ready. Stand up. Speak my truth. Don't be terrified by the audience. People will fight against you. The priest will fight against you. The kings will not receive message of repentance. People will not like to be called in order. Akekho ozoba nentshisekelo yokuphenduka. Kodwa wena hamba uyokhuluma iqiniso lami kubantu. It is not up to you ukuconvince inhliziyo zabo ukuba ziphenduke. Kodwa okwakho kusho umyalelo kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngokukamsomi, ngokucabanga kaLevi, I like to believe ukuthi the life of Jeremiah is a true reflection of Christ's life. Because in his youth, yes, he was rejected. And he was a threat to the kings. As early as his birth. The society, or the priest, were against him because he was speaking the truth and rebuking the priest ukuthi kahle kahle nayilahla kwasekuqaleni nenza ngokwenu. Ubupristi babo was at a threat because babebona ukuthi kuyaphela. Now they will not receive this honor abayitholayo kwi-society. Because i-pride kumuntu imbuka izinto ezomlahlekela, hayi izinto ezimlungisayo. Okusho ukuthi bangcwele, kubalekile ukuthi sibuke izinto ezisilungisayo nezizakhayo kunokubuka ngepride yethu. I-pride will make you boast ukuthi you right ba wrong. And you ask yourself, sebengaze bebe u-70 abantu aba wrong ube right wedwa. Hey, your ratio is not ratioing, eh? And in the midst of this, how do you survive? Jeremiah 33, verse 3 to 8. When people are fighting you, when you start to be hopeless and don't believe ukuthi uNkulunkulu ukubizile ngempela, call me, biza. Mbize uNkulunkulu. Mbize ngezikhathi zonke. Mbize uNkulunkulu. Uyakutshela okufihlakele, uyakunika ulwazi olujulileyo. Uma usuthola ulwazi olujulileyo, you will be comfortable in dealing with the situation and be patiently waiting for God to take you out. Yeah. Verse 6 to verse 8. Yes. Amen. Sibingelele umfundisi uMkhize ngeke. Hallelujah. Verse 6 to verse 8. Surely after those things you will enjoy peace and security. Because abanye abantu they wanna experience insecurity kaNkulunkulu. Sebebona sebahlenga ngempela. Ngesikhathi sathiwa fasana amabhande nje imoto ingenzeka ishayise cha abalifasa. Bafuna uzibe u10 to shayisa noma izishayise. Ebese ethi umuntu eyi ngimbonile uNkulunkulu ehlenga. Kanti uNkulunkulu ubeshilo nje fasana amabhande. There are things that are foolish before you, but they are your security. Verse 7 uNkulunkulu will deliver you. Usho ukuthi ngeke kuhlale kunje. Akhumbula leli culo sisatoyisi. Sizojika izinto thula mntana. Thula mntana. Thula mntana, thula mntana, thula mntana, wena ukhalelani? Hey, insila. Fire. He will rebuild uNkulunkulu uthembekile ekwakheni umuntu kabusha. You have done your wrongs and God will grant you a grace ukwakha kabusha. He is able to restore what is lost. Yeah. Uma niphenduke nizibuyisele eNkosini verse 8. Yeah. God will cleanse you and forgive you. uNkulunkulu uthembekile uma niphenduka kuyena, niphendukela kuyena. Uyakunihlanza. Anixolele. Amen. Hayi weshithembu. Hayi. Hayi ngiyakhumbula mama uMhlongo hayi kabi. Hayi ngiyakhumbula mama uMhlongo. Ngisho ngenyanga engizalwa ngayo aningicabangeni angisabothatsha. Yena angisabothatsha. Sekuzovutheka sekuhlalele u10 minutes sengizohlala phansi. Amen. Jeremiah 36 from verse 31 to 34. A promise of a new covenant. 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 Isethembiso, sesethembiso esisha. Hebrews chapter 11 verse 16 and verse 35. Isethembiso esisha okanye isivumelwano esisha. IsiZulu sibuye silahlekele. Cela ungifundele lamavesi. Noma ningaba bawu 3. 2 Timothy chapter 3 verse 12. 2 Corinthians chapter 4 verse 8 and 9. Isaiah 41 verse 10. Hey yabona uma ngifundele lawo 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 nje okay. Ngizobe sale senginipha ngoba khona ababhalayo. O Isaiah 54 verse 17 ababhalayo. John 16 verse 3 verse 33 ababhalayo. Funda Mhlongo, funda Mhlongo, ngiyayinyusa iziqu manje. Funda manje usuyafunda manje. Funda, funda lapha. Ngisho ngangingisa nankinga. Sonke si right phambi kukaNkulunkulu. Si right. Second Timothy chapter 3 verse 12. Yebo, bonke abathanda ukuhamba ngokumesaba uNkulunkulu uKristu Jesu bayakuzingela. Okay. Asale sesifunde incwadi yeZenzo chapter 18 verse 9 and 10. Sesiyifunda. Omunye avive no 2 Corinthians chapter 4 verse 8 and 9. Izenzo chapter 18 verse 9 and 10. Inkosi yayisithi kuPawulu ngombono ngombono ebusuku ungesabi kepha khuluma ungathuli ngokuba mina nginawe akakho ozakusukela akulimaze ngokuba nginabantu abaningi kulomuzi. Omunye omunye ukhona ukhona sefikele 2 Corinthians chapter 4 verse 8 and 9. Siyacindezelwa nxazonke kodwa asinyinyekile, siyaxakeka kodwa asidikibali, siyazingelwa kodwa asidelwa, siwiswa phansi kodwa asibhujiswa. Sithwele njalo njalo emzimbeni wethu ukufa kukaJesu ukuze nokuphila kukaJesu kubonakalise emzimbeni wethu. Hayi, faka ke 12. Faka iBhayibheli lakho. Letha faka 12. Siyaxakeka kodwa kasidikibali. Siyacindezelwa kodwa ukuphokophela kulokhu kukhona njalo. Siyazingelwa kodwa emzimbeni yethu emzimbeni yethu emzimbeni yethu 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 kunento evalelwe enkulu kunale esizingelayo ezweni. What an assurance from the scripture. What an assurance from the scripture. Saze sathenjiswa eBhayibhelini, saze sathenjiswa izwi likaNkulunkulu eliqinisekile elithi kukho konke that you can face that looks so difficult in your eyes. In my eyes as God, it is simple. I can simplify it. Okwakho is to have hope. For mina nguNkulunkulu ongakaze akulahle. God kade aba uEmmanuel akaqali esekhuluma okanye sekuqanjwa uJesu ukuthi kuyakuthiwa nguEmmanuel inkosi inathi. Kade aqala. He started speaking those words, assuring uJeremiah. He even spoke those words nakuye uMose. He also indicated those words ngangama actions kuba bonke abaphilayo kwiTestament elidala ukuthi ukanye nabo, uhamba nabo, ukanye nabo. Israel ufakazi wami wahamba ehlane wawulokhu noNkulunkulu, although they were complaining, but uNkulunkulu wayenza sure ukuthi uyabakhanyisela ebusuku futhi wayenza sure ukuthi bayafudumala uma kumakhaza, kodwa babelokhu bekhononde njalo bengabuboni ubukhona bukaNkulunkulu. Kanjalo nomuntu uma exakekile akabuboni ubukhona bukaNkulunkulu. He only focuses what is bringing stress and more stress and more stress in his life. Abuke khona akugqolozele aze abe yikho akugqoke akwembathe. Kanti emzimbeni yethu sembathile ukuphila kukaKristu, zonke impawu zikaKristu zivalelwe kithi. Hallelujah. Amen. Uma sivalelwe kithi asikuboni okuyakusicindezela because sinethemba, kunethemba esinalo ngalo ongabonwayo ukuthi ukanye nathi ekuseni, emini nantambama. He's not a God of the season, but he is there forever in our lives. Thina imihla yethu igoqo emhlabeni, asidingi ukuba sikhunjuzwe ngaye ngoba siyamqonda ukuthi lowo owasikhethela kuye kwasekuqaleni wasazi singakahlali ehlule, singabi ihlule, singakaziwa nokuba kuyozala uNontobeko. abangayazi. Hey. Yebo. Hey, Nkosi yami. Unathi. Njalo. As an ordinary person, I would be surprised when things turns out, but God is not surprised. He prepares me. Yingakho njalo ngesonto masihlangene kune portion oyizwayo sikhuthazwa ngokuhle esikwenzayo kuthiwa singayiyeki. Uthi uyabona a few weeks down the line kunento equestionayo ukuthi lento othi uyayenza uyenzela bafuna ukuba. Yes. Yeah. For we have a better understanding yoNkulunkulu esimkhonzayo ukuthi unguNkulunkulu onathi ngey'khathi zonke. We might not be living the sophisticated life, but we are guaranteed a sophisticated life where there will be no death and there will be no sin. There is a guaranteed place esiya kuyona la esilindwe yimiqhele yethu. For now, let us enjoy ukuhlushwa nakho konke nokuswela uma kumele siswele, kodwa la isiya khona siyukuswela lutho. Siyobonana nowadala izulu nomhlaba. Yes. Amen. Yes, Lord. Yona into esihlukanisayo, that what set us apart from the community that you are living in, ukuthi kukhona siyombona. Hey, one day. Yeah. Kukhona siyombona, kukhona siyombona, kukhona siyombona, kukhona siyombona. Yes. Kodwa lokho phambi kwethu ayi akusenzi ukuba sihlale sibe comfortable. We fight, we get ready for anything. Yes. We get ready for anything. Asi asi ayi eh Bangcwele, we get ready for anything at any given time. Amen. Amen. Whether it's painful or it's happiness, but we get ready for anything. Yes. Hayi bangcwele, hey bangcwele, hayi ngeke simkhohlise crossroad sithi get ready, God is about to boom you. No, get ready to be tested by God. Yes. Amen. Get ready to be sharpened by God. Amen. Because in the book of John, uthi uJesu, the Lord will prune the branches Yes. so that they can bear more fruit. Yeah. Yes. When it's that season, now uNkulunkulu khona alungisa khona, alungisa khona amagatsha, awalungisa, awasetha into order so that we can be restored and reproduce again. Let it be instead of complaining. Yes. Amen. We complain and we even become that complain. And we start to look ugly because we are trained. We can't be trained njengabantu abangenalo ithemba. Yeah. Sinathemba. Kade sihlabelela la number 64. Amen. Ade sihlabelela ithemba lonke leli. Yeah. Ithemba. Jabulani. Jabulani. Yebangcwele. Mhlawumbe masihlabelela sihlabelela sijahile. We don't read exactly ukuthi athini amazwi. Athini lapha sichazwe lokho ukuthi it give us goosebumps. Kukhona lokho kodwa kodwa nje uyabona unumber 5 lapha ukuthi uthi uJesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha khona. Mawubheka kahle njengoba kuthiwa nje ukuthula uyasipha khona, it means that we might be experiencing chaos. When we are experiencing chaos, he is our peace and he is going to give us, and it is guaranteed. No one can take God's peace in our heart. Hayi ngangithunuka ngasukelana ngasukelana kodwa ukuthula kaNkulunkulu awusoze wakususa wakuthatha okutshalwe kimi. Yebo. Not everything needs to be answered. One of the things that disturbs a human's peace is to answer everything Hey. Amen. and forget to say, to say to keep quiet. Hey. Hey, we forget to keep quiet. Amen. Hey, we forget to keep quiet. Yeah. Yeah. Hey, we forget, we forget. We wanna answer everything. We wanna justify ourselves. We wanna prove that we are innocent. Yeah. Sometimes there's no need. Sometimes there's no need. Amen. Amen. Ah, see, Christine. Nje. Okay. Amen. Kholwa ilokho. Ngoba uma ufuna ngiprove ukuthi ayinjalo, Sekufanele ngiqale ngone. Ayithi yabona? Sekufanele ngiqale ngone. Bese kuphinde futhi yena lo othe njalo okusukeli bese uqala futhi bese kanti wena njani? Ayithi yabona? If you kept quiet, you're going to be safe from the Lord of Yes. Amen. Yeah. I'm making it just the example so that you know what to answer and when to answer. For peace sake. Yeah. For peace sake. Hayi kuyavuka igunundu lokuthi ke manje kuvuka ukubona kuvukile ukuthi cha phela ayinga ayinga ngahloniphisa ayinga kodwa nje kuvuka ukuthi ayinga kodwa uNkulunkulu akwahluli athi jula wazi kukhona nalabo we-Hillsong ohlatshelwe la-Hillsong othi athi when the thunder roars I will be still and know that you are God. In the chaos of everything, and God has proven to us. Abazalwane bebenganethemba they were so threatened ukuthi kuthiwa kuzoba mnyama ezweni. But uma uNkulunkulu esesikhombisile ukuthi akekho waziyo usuku nabashoyo basho amampume, we forget everything, so forget ukukhawula uNkulunkulu nokufocus ukudumisa uNkulunkulu. Sanakale kuthiwa kuzoba mnyama natatazela natatazela, kanti nakho ukufa kuyinzuzo kithi. Siyakulibala lokho ukuthi nokufa kuyinzuzo kithi, because if we die then we rest in peace and siyovuka nayo inkosi, siyovuka iyakusibizela kuyona inkosi. Yes. Singabantu abangenathemba nabafunda iBhayibheli for the sake of reading the Bible nokulalela intshumayelo for the sake of ukulalela ngokuba sesontweni. We will be shaken by everything and every chaos that is outside. But uma sazi iqiniso, silifunda izwi laNkulunkulu, sifocus eqinisweni. Bazalwane, ayikho into emnandi njengokwazisa izwi kaNkulunkulu obese uyabo kuyo yonke into ebangumzimba. Bese sithi, but the Lord hasn't said anything about it. Hey, Jesus. The Lord hasn't said anything about it. UNkulunkulu angazi before I was formed and selected me ukuthi ngibe saved. Yini engayazi ngaphezulu kuNkulunkulu, uNkulunkulu engakasho lutho kuyona. Yazini lezi zinto ezokufuna sengihlala phansi. Ukuthula sikufumana kuNkulunkulu. Yes. Saying the truth and be rejected by the audience does not mean you have lied. Akekho umuntu othanda iqiniso, abantu abathanda iqiniso. Yes. Kwazi lokho, aphile ku abantu abasoze bathanda iqiniso. But they will know the truth. Bazokubuza ukuthi ku wrong ngani. Ukuthi ngayizwa ku wrong ngani. For the first ubona ukuthi umuntu mhlambe kancane uqale ngokuthi ku wrong bese futhi ku wrong ngani. Yes. Uyabona ukuthi that's a confused person. Mawuzombuka ngokwe psychology nje uyabona ukuthi yeah. Kanti futhi umuntu ongenawo uNkulunkulu will question you then. Umuntu ozesontweni uyokubuza ukuthi ku wrong ngani, yazi ukuthi lowo muntu akasindiswa, kusafanele nihlale phansi nimshumayeze imali. Hey, Jesus. Zincane izinto ezizi-expose ukuthi you are not yet saved and you are not ready for salvation. Zincane. Ukuthanda i-assignment obizelwe yona uNkulunkulu. Amen. La ekhaya kumnandi-ke, ngiye ngibone, ngiye ngibone, ngiye ngibone ngihleke, ngihleke ngedwa. Ngithi injongane iyayiqhatha. Usuke eyiqhatha. UNjomane is very wise ukuthi akafuni ukuba necala lokuthi akaze akukhombise ukuthi uyabona ukuthi uNkulunkulu is giving you an assignment. Amen. Bese kuba kuwe nasekuvilapheni kwakho. Because the more, the, every time you give, every time you are given a chance to do something, do it and excel in it, because it is your calling. Yeah. And if you don't do it, Hayi ngiclean mina ngenzanga lutho, ngikuthumile ngatshela when I decided to do otherwise. Okusho ukuthi ngimsulwa umuntu onecala ubani lo debesele. Yeah. Sesingasuku Nibahle. Nibahle ngizonithandazisa. Ngizothandaza. Umfundisi beseza ngaphambili esezothi amen. Amen. uNkulunkulu wethu kuthula kwethu sihlangu sethempeli. uNkulunkulu Emmanuel inkosi nathi. Awukaze washiya, awukaze wasidela nangelilodwa ilanga.